hayi ngifuna ukubona ibhamoza bafuna sijwayele kabi wena. Asishekaneni amateki bafethu. Uma uneteki eligobayo, uma uneteki elifaqakayo kanje la libe nebhamuza, ngeke bafethu. Senkingeni enkulu. Sishekaneni bafethu. Ninganqeni nihleli nolova la nikhona. Khumlana amateki unichekane bafethu. Mana mfowethu siyenzelani le nto leyo? Yenzelwani le nto izosisiza ngani le nto? Lawo masimba lawo azosisiza ngani? Mana yini ngathi ufuna sifane nawe? Usufuna sipenyezele manje nathi emlonyeni manje sifane nawe manje. Sibe bukhazikhazi manje. Sesiyacwebezela manje sesiyibrass umzimba wonke yosisiza ngani le nto leyo? Thina sazalwa si-right siphelele siney'nyawo zethu original. Iy'cathulo ezokuvalile. Kuqhamuka ingane manje sibhizi sifaqazana ney'cathula manje la. Bafomusa ukusijwayela kabi mfowethu. Ungasijwayeli kabi mfowethu ukushaya. Sesibhizi sifaqazana iyosisiza ngani le nto le? Mina ngifuna ukuhamba ngifikele ngakhona. Sengiyofaqazana nezicathulo ingane yami ziyafika lapha nathi. What are you doing? Ngibhizi ngifaqana nezicathulo. Esikabani lesicathulo Teli hayi? Hayi esikabafu. Then what are you doing? Wenzani ngesicathulo sikabafu? Sengithi hayi ngifuna ukubona ibhamoza bafuna sijwayele kabi wena. Le nto isebenze le. Sesocheckana namabhamuza yini le nto le? Sibhizi kabi thina empilweni. Yes. Ikhanda lakho alisebenzi nofana.